Sanibonana emakhaya, sanibonana. Ngiyabingelela uyena umbelembelana uSikhovetha Lamba sadla amehlasi uDr Mkhulu phasi kwamhlabele ngani umgqalazo wempahla kazingane zophuma phe kwiMpuma Kapa TV channel 260 DSTV uDr Mkhulu okhulumayo ngila kwamhlabele ngana ezweni lamathonga ezweni elijule kakhulu endaweni eserious kakhulu. Ngifuna uqale ngikhulume kancane nje ngomhlabele ngana. Umhlabele ngana ke indawo enabantu abafishane. One. Number two, indawo enotikoloshe. Le ndawo le njengoba inotikoloshe, otikoloshe lapha bekuzilwane nje ebezingenzi lutho. Zingenamsebenzi walutho. Ngokubona ke mina ukuthi imfuyo ngiyayithanda. Otikoloshe ngakwazi ukubasebenzisa ekuhambeni kwesikhathi. Ngabakhela indawo yabo ukuba otikoloshe abaqoqane bahlale endaweni eyi-one khona kuzozalana phela kwande. Nami ke ngangenalo iphupho lokuthi ngizokusebenzisa kuphi. Ngangumuntu nje othanda imfuyo. Ngase ngithi ngibaqoqe otikoloshe. Le ndawo beyinotikoloshe ngabaqoqa ngayithathela. Namhla bayangisebenzela ngithuma bona endaweni ezijulile lapho engifuna khona imali kusebenza utikoloshe. La ngifuna khona ukuthi emasimini nami kulinywe kusebenza bona. So entweni eziningi emabhizinisini enginawo namhla kusebenza otikoloshe. Bebabaningi kwamhlaba yalingana bo uthi uma uhamba nje udibane nabo kukubingelele niphambana abantu bangenandaba bangabaqoqi bangabanaki bangabondli bangabenzeli lutho ngabaqoqa ngabasondeza eduze kwami namhla abantu sebayabafuna ngayiqoqela thatha lento ayinabungozi ngayithatha ngayisebenzisa uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana uSikhovetha Lamba kwiMpuma Kapa TV channel 260 namhla ke ziningana izinto engifuna ukukhuluma ngazo ngifuna sikhulume ngokuthwala 1 sikhulume ngophondo lwami legambling 2 sikhulume ngalesikhwama sami engisenzayo uphume so right la endombeni yami izinto engifuna sikhulume ngazo namhla lezo ke ake ngingena lapha ekuthwaleni. Kunabantu abaningi namhla abakhuluma ngokuthwala abakhuluma ngokuthwala umhlaba wonke nakoma TikTok nakoma Facebook all over ku social network bakhuluma ngokuthwala abantu babe bengenayo that experience yokuthwala abazilutho ngokuthwala. I know ukuthi abazilutho bakhuluma ngendaba yokuthwala because bezwa uDr Mkhulu kweminye yemsakazo yeSABC ekhuluma nomunye wabasakazi ngendaba yokuthwala ngichaza kabanzi ngokuthwala ngangisasanda ukubuya ke endaweni yaseMamboni lapha engalanda khona amandla. Awu kwavela izinyanga kwavela abathandazi kwavela yini bonke abantu sebathwele engifisa ukubeka nje umuntu understand uma uthwele uba rich okoqala lokho 1 uma uthwele uba rich awukwazi ukuvela uthwale nje uqhubeke uhlupheke kanti bo uthwalela yini ngoba bonke abantu mabethwala isuke bathwalela imali. Ngifuna sikhulume ke la kunesithwalo sebhandi esikhona. Isithwalo sebhandi si very serious kakhulu kodwa ke sisebenza kakhulu emabhizinisini nawo wonke amabhizinisi osuke ulenza isithwalo sebhandi siyasebenza. Sinamandla kakhulu ngicabanga ukuthi abantu abaningi uma ngithi ngiyakhumbula kahle bayakhumbula abanye kuke kwabonakala the one of the pastor owayenebhandi elikhulu kwamanye wama-airport owayenebhandi eliyigolide elabonakala kuye emzimbeni. Lelo bhandi lelo ke ngiyahlonipha kakhulu ngoba leya ndoda inamandla bekuyibhandi lamandla lela ibhandi lokwenza izinto zenzeke. So ngabuka ke sebamgxeka umfundisi bekhuluma abathu nebhandi alibophe esiswini ibhandi lamandla lela nawe ungalithola futhi libe khona nedi ke awulitholi isinomi kanjani kunomthetho nemigomo okumele uyilandele. Liyisithwalo lela bhandi ikakhulukazi ulithwala uma ngabe unebusiness noma ungumholi wabantu ake sithi unebandla ungumfundisi lelo bhandi liyasebenza. Unamabhizinisi owaranayo lelo bhandi liyasebenza. Lisebenza kuyo yonke into noma ngabe uyinkosi noma ngabe upresident noma ngabe uyini lelo bhandi lelo liyasebenza kumele ube nalo. Kumele ube nalo. So ke li-secret abanye abantu balibeka emotweni abanye uthola balibophile emzimbeni likhona ngaphakathi emzimbeni kuyena abese ufaka isudu ngaphezulu ungaboni ubone nje abantu bayawe esontweni ubone abantu bayawe ecaweni ubone kwenzeka izimangaliso. Lelo bhandi lelo ke lisebenza into eziningi alihambi lodwa kuyi-secret yami ukuthi lihamba nani. Ngifuna ukukhuluma nje lokho namhla ngizama ukuvezela abantu mina ngiyafundisa ke angizelanga indlala la angizelanga ukuthi abantu bangifakela ama donation angifune ama donation
angifune donation, ngifundisa umuntu ukuthi abe aware ukuthi ukuthwala kuyinto eyikhona. Ukuthwala kukho wrong. Ungezwe abantu bekhuluma ngokuthwala bakubeka wrong. Ukuthwala kukho wrong. Kunabantu abahlaziya ukuthwala noma abachaza ukuthwala ngendlela wrong. Athi umuntu mangabulanda isipokwe sizofika sihlukumeze unkosikazi wakho, sihlukumeze abantwana. Into wrong leyo. UTikoloshe ufana nomuntu uyafundiswa, uyaxelelwa ukuba kuzosebenzeka kanjani. Uzosebenza imali noma uzodestroya. Uyawutshela uma uzosebenza imali. Kufana nje noma uze la ekhaya kimi la ka Dr. Mkhulu. Uma ngizokunika isipoko semali, ngiyakutshela ukuthi lesipokwe every day uma ukhuluma naso, ukhuluma ngemali, awukhulumi ngento ezimbi naso. Ukhuluma ngemali ngoba usilandele imali. Siphinde sibe i-protection kuwe futhi. Uma ngabe kunomuntu okuhlukumezayo, usho futhi ukuthi igama lakhe usibanibani nokasibanibani, angikhona ukuphila ume endleleni yami noma uvimbe indlela yami. Usitshela ukuthi hamba uyongisizela yena, umenze noma ngabe yini. Nangempela lo muntu uzawuhlupheka futhi. UTikoloshe uyi-protection. UTikoloshe ungenisa imali. Isipokwe siyi-protection. Isipokwe singenisa imali. Any business. Kunamabhizinisi araneka fast. Ucabanga ukuthi lo muntu warana ngamandla wakhe. Akuwona amandla. Angeke la eSouth Africa ube nemali ungenawo amandla extra. Uma uyindoda iba indoda ube namandla extra. Uma ungumfazi ba ngumfazi ube namandla extra. There is no business ongayenza ngegazi lakho ucabanga ukuthi izophakama wena. Uyotshela abantu bathi siyathandaza, ngiyakhuleka, uNkulunkulu uyangiphendula. AkunaNkulunkulu ozokuphendula. Yonke leyo nto isebenza ngamandla owa-edile. Lowo muntu isuke ethwele, una something emphushayo. Kufana nani abanye bakhuluma ngenyoka, abantu awusibanibani nenyoka, umama waseThekwini unenyoka, lo mama odumile waseThekwini unenyoka nani nani. Nawe hamba ulando kwakho, ayinabungozi lento kahle kahle, ayinabungozi. Nedi kufuna uthole that full information. Unikezwe i-information. Ungalandi into ungenayo i-information because abantu bagijima baye enyangeni. Ake ngenze example. Ngokuvela kwami ngiveze iqiniso. Iqiniso angilivezanga ngoba kwakumnandi. Ngaveza iqiniso ngoba wonke umuntu wayefuna ukwazi ukuthi uDr. Mkhulu uphakama kanjani. Kwase kuvela konyanga mfana. Kwavela onyanga mfana nabo sebathwele yini sebanjani njani. Awu kwaduma kwavela nobani. Hey madoda sebagcwele bonke abantu sebathwele. Ukuthwala kufani nokuvuka nje ekseni uyothenga ikote neacha. Ukuthwala kufanele uhlale phansi nomuntu ozomthwalisa. Njengoba mawuza kimi ngihlala nawe phansi ngikunike that information ukuthi la ekhaya uma ulanda amandla kuhamba kanje. Isithwalo ke sikhona. Inyoka iyasebenza. UTikoloshe uyasebenza. Isipokwe siyasebenza. Ngiyokuchazela ukuthi isipokwe yini. Isipokwe usilanda usixelele ukuba siyorana what kind of business. Uyasitshela. Mina nje ngamtshela uMashilami ukuthi Mashilami ngifuna imali. Sebenza imali uphinde usebenza nabantu abangimise kabi, abantu abavimba indlela yami. Umuntu ovimba indlela yami akakhweshe, ngifuna ukuhamba, ngifuna ukuya phambili, ngisebenzela abantwana bami. Konke nginako ngenzela abantwana bami. Angifuni umuntu ozoma endleleni yami. Ngangitshela uMashilami ngalawo mazwi. That's why namhla uma umelane nami awuphumeleli, uma umelane nami awulast ngoba ngayithola lento futhi ngayilanda. That's why ngibuye ngatshela nabantu ukuthi thatha lento ayinabungozi. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ke manje lento inobungozi. Isuku ungenayo i-information. Ulwazi osukunikwe lona isuku uthola ulwazi oluncane. Noma unikezwe nabo onyanga mfana abagcwele ko Facebook nako TikTok laba bahlola online babe sebathi nabo banamandla bathwele kanti hayi ijulile le secret. That's why mangivela ngikhuluma ngalento esuke nginitshela yona ukuthi ikhona. Ungayidoubt ikhona. That's why uma uza kimi mina uma uzothwala angifuni uphuma ungekho rich la endlini yami. Mangikhuluma ngophondo lwami noma ngesikhwama sami, isikhwama kufuna uma uphuma la uphume sengisenzile sesiphethe umcebo wakho sewuhleka wedwa ukuthi leyo nto ngiyenza kanjani. Ungangibuzi wena, bonga lokhu oze kimi wathi ufuna kona. Ukuthi lento ngiyenze kanjani ngahlanganisa inani. Ungangibuzi. Thatha umcebo lo uhambe uyongena egarage uthenga imoto noma uhambe uyothenga igrocery noma uhambe uyothenga umuzi uhlukane nami. Angifuni lokhu ungibuza ama question amaningi ukuthi hey Dr. Mkhulu lento kanti uyenze kanjani wena. Anti ngalesikhathi ngithi buya kimi isuke ngizokufundisa khona. Isuke ngizokufundisa. Angifuni mina ukufa emhlabeni ngife ngingafundisanga umuntu.
Angifuni ukufa ngafundisanga umuntu njengoba ngihlale nginitshela ngithi siyasondela isikhathi sami. Siyasondela isikhathi sami. Mina kuma ngikunika lento nginomgomo mina engawuthatha ngalesikhathi ngithwala. Ukuthwala kwami mina kwanikezwa mina instruction. Kunomthetho engiphila ngaphansi kwawo mina. Akusho ukuthi uma unalento futhi awubi nayo unkosikazi. Akusho ukuthi uma unalento awubi nabo abantwana. Akusho ukuthi uma unalamandla awusajabuli wena, awusakhona ukujabula wena. No, uyajabula uphila yonke impilo ofuna ukuyiphila. Uphila yonke impilo ofuna ukuyiphila kodwa ngizokutshela umthetho ukuthi imali yakhona ihlala kanjani. Imali yakhona uyibeka kanjani. Inamandla kakhulu lento engiphethe iserious kakhulu and kulonyaka ka2025 ngifuna ukuthi abantu othandayo lapha kimi kuzothandayo uma ungafuna ungezi. Ya, kimi kuzothandayo ofuna ukulanda amandla, ofuna ukuphumelela. Uma ungathandi hlala phansi ungezi. Anguncenganga. Lutho. Ngayilandela lento yami. Mina ngithanda ukuthi umuntu angifonele, ungangeni ku social network, ungangeni ku Facebook, ungangeni ku TikTok, ungangeni kuyo yonke lama social network because uyothola abantu abawrong abazenza mina. Inamba zami ezingena kumina, nansi inamba yokuqala, ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 111 33. Inamba zami zu2 yileka MTN zodwa lezi namba. Ungifonele khona uma ubona inamba mhlawumbe eqala ngo06 noma ubona inamba lapho osokune stripe sesi-red khona. Kune stripe sesi-red iba aware ukuthi kuvalwe ama original numbers wami. Ube aware ukuthi kunezinamba ezivaliwe le stripe sesi-red sivale inamba zami. Anginawo Facebook, anginawo TikTok. Angisho ukuthi deposita imali ko Shoprite, ko bank, ko Pep kuphi kuphi. Ungangidepositela imali. Iza kimi sihlale phansi ngikufundisa umsebenzi. Ungiphe inkomo kaMashilama. Lokho osuku ngipha kona. Ngikufundisele kusasa mina kube ngaba uteacher futhi kube cabanga ukuthi izingane ezifunda kimi kube ziphasa zonke. Ngoba anginawo umona la ekhanda lami ngiyazi ukuthi angifuni ukuphakama ngedwana. Kumele siphakame sonke. Khona kusasa nawe uyosiza izingane zami. Angizazi izingane zami zohamba ifikephi. Lento enginayo eyama kuyona izingane zami, akuyona emakhosikazi zami, iqondane nami. Konke engikwenzayo ngizibekela mina njengamanje. Isithwalo sebhandi sikhona. Ngikhuluma ngebhandi. Leli bhandi ke alifanani nelami. Elami ibhandi lihamba lodwana. Njengoba ungibona la emehlweni ukuthi ngino 999. Nalelo bhandi elami lino 999. Kunama stage kuleli bhandi. Kuleli bhandi kuno stage 1, kuno stage 2, kuno stage 3, kuno stage 4, kuno stage 5. Wonke lama stages anemali yawo. Lokho angifuni ukufihla. Lama stages anemali yawo. Ngisanda ukwathola lamandla asanda ukufika nakimi. Lethu ayeke ngiyahamba ngiyofunda mina. Ngicabanga ukuthi ngihambe nge18 zika June. Ngawufundela amandla ngabe nge18 zika June ngabuya nge6 zika November. Ngifundela amandla, ngitraina, ngifundiswa. Bayibathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Phuma uyofuna ulwazi, ubuye unikeza abantu ulwazi olu legit. Ungabanikeza into ebheda yabantu. Because umuntu uma enyangeni noma yakudokotela isuka yela ukuthi uyofuna uncedo, ufuna ukuncedakala. Loyo muntu akwenzeki angakunika noma ngabe yini uma sekancedakela. That why ke mina ngingahlali, ngikhetha ukugebela izindiza ngihamba amazwe ngamazwe, ngifune ulwazi, ngibuye nolwazi umhlaba wonke ngoba namhla ngiyinyanga edume umhlaba wonke. Kungoba nginikeza abantu into kweyona. Angisiyo nyanga mfana, mina ngihloli ko Facebook, angihloli ko TikTok. Umuntu ofuna mina uza kimi. Angisiyi imfunda makhwela nje. Umsebenzi ngiwenza la endumbeni umuntu aphume seka right. Uyena uDr Mkhulu okhuluma umbelambela uSikhova lamba sadla amehla so phansi kwamhlabela ingane ezweni lamathonga. Umgqilazo wempahla kazi ingane zophuma phi? Ngimi ngikhona still ngihlale nginje, angisoze ngashintsha, ngimile ngithi isithwalo sikhona. Thatha lento ayinabungozi uhlale nayo phansi. Uphondo lwami lwegambling. Ngikhulumile ngathi uphondo lwami legambling uma ululanda ngihamba nawe kuyogembula. Ngithanda ukuhamba nawe, angithandi ukuthi usale. Ngifuna sambe sobabili ngikubonise emshinini ukuthi uwina kanjani. Uthatha uphondo lwakho ubuyele ekhaya, nami ngithatha umshini wami kanokusho ngibuyele emzini wami. Uphondo lwegambling lukhona. Lesikhwama sami engisakhaya ungangibuza ukuthi ngisakha ngani. Ngishilo ngathi ungangibuzi.
njengoba zivela inamba ungangibuza ukuthi isikhwama ukuthi ngisakha ngani, wena buza ukuthi ungasithola kanjani, ngikutshela ubuye ngizokufundisa ngikufundisele ikusasa uhambe uyokondla abantu abami. Lesikhwama sami ngisakha khona la, uphuma sewujabulile sowuhleka wedwa sowuphethe umcebo wakho uhambe uyokwenza lento yakho. Yazi kumnandi ukuthwala manje, uthwalele ukungabulala abantu, uthwalele ubucebi, ungathwaleli ukudestroy abantu, ungathwaleli ukuhlukumeza abantu. Imnandi kakhulu lo mpilo lo because namhla kukwenza ukuthi uphile kamnandi, udle kamnandi. Ungumfundisi, uyilida, lapho uyilida khona buya kimi ngikunikeze ibhandi lamandla elizokwenza ukuthi uphakame ngempela uma ufuna ukuphakama. Uma uthanda ukuphakama kodwa liyisithwalo lelo bhandi. Lijulile-ke awulitholi same time. Ngihlala phansi ngiyangithanda ukuthi ungibekezelele uma ngakhalela ibhandi. Unganxami, ungangenzisi into ungxamile. Linda. Njengoba uma uhambile uyofuna umsebenzi uyofesa ufika uhlale urente la uhlala khona ulinde. So uma uza kimi lelo bhandi ukuthi ulithole kuthatha 2 weeks. Ngisebhizi nalo ngisalipheka lisahlanganiswa. Kune number engunikeza yona, leyo number leyo ifana ne-number plate because anything la eSouth Africa i-registered ine number. Even uvula i-CK company ine number eregistrwe ngayo. So nawe noma uza kimi lamaviki amabili suke ngisebhizi nomsebenzi wakho ngiwenza, ufika nje la emakhosini ubeke lokho kuthiwe kuphathe ube sowubuyele emva. Ngikunika idate ozobuya ngayo, ulanda amandla akho, ulanda into zakho, ubone into zakho zikhanya, uzithathe uhambe uyohlala phansi. Awujahi kakhulu, ungangijahi. Ngifuna ukwenza umsebenzi wami nginganxamanga ngoba ngalesikhathi ujahile uyothola into ezi-wrong. Ibhandi lami thatha amaviki amabili ukulipheka, but okusalayo liyokulasta 5 years. Liyokulasta 5 years. Kuba nenamba ozoyichuza uma ufika la entombeni. Uchuze le namba ukuthi ukhetha unamba bani wena. Ngibe sengikunika leyo namba leyo-ke. Leyo namba echuzwe wena iyona namba kufuna wazi ukuthi number plate yakho. Lezo namba kufuna zibe u3. Kuba yi3 numbers. Ngiyethemba nje bayabona abantu abaningi. Ngicabanga ukuthi la ebusweni kimi ke not kuwe. Kimi kuno 999. Lo 999 uma ubheke phezulu angazi ukuthi u-triple bani. Njengamanje u-999 because ubheke phansi, but uma ubheke phezulu ubone nawe ukuthi u-triple bani, nawe ufundile uhlakaniphile nawe. Funda kwezakho. Ayikho into e-wrong lapho-ke. Ayikho into e-wrong lapho. Abantu bacabanga ukuthi njengoba ngine number ebhale 999 mhlawumbe ku-wrong lutho. Le number ke u-666 mayibheke phezulu. Akuyona inkinga lokho. Ungezwa ngabantu bakutshela into e-wrong. Ungezwa ngabantu bakhuluma into e-wrong. Kunabantu abake bagxeka Illuminati bakhuluma nge-Illuminati bathi Illuminati wrong. Illuminati ayikho wrong. Illuminati ayikho wrong, and akekho umuntu o-rich ongekho ku-Illuminati. I want to tell you something ngibukele eMpuma Kapa. Akekho umuntu onemali o-rich ongekho ku-Illuminati. The most of celebrate, the most of musician, the most of billionaire baku-Illuminati wena wazi. Ngalokuthi awunalo ulwazi and bazoyibeka kuwe bayi-criticize bayibeke kabi kube ngathi Illuminati into ebad. Illuminati ayikho bad, inama-instruction nayo, inezigaba nayo okufuna ujoyine ufike kuzo. Nayo isona isithwalo, but because ibizwa in English kwathiwa Illuminate, yabizwa nge-English, wena ucabanga ukuthi Illuminate umhlaba amaswiti. Yiso isithwalo leso. Yiso isithwalo leso. Ngicabanga ukuthi umuntu uyabunga ngakini kunendoda ngakini la uhlala ngakhona kunendoda erich ifaka amaringa amaningi ezandleni. Ucabanga ukuthi lawo maringa wani wena? Lawo maringa wani lawo? Awani lawo maringi because lo muntu unkosikazi wakhe wamfaka iringi eyi-1 yomshado. Lawa amanye asagcwele ezandleni sawani. Njengoba ekukhulekela lo muntu lo, njengoba ekukhulekela akubeka izandla ekhanda akukhulekela, lama ring agcwele izandla 1 because unkosikazi wakhe wamfaka iringi eyodwa. Nawe lando kwakhe ayikho into enobungozi la, sonke siyaphila, siphilela khona ukuba rich, siphilela izinto. Yekela abantu beloku bekhuluma because abantu bayakhuluma and abantu angeke bakutshele lapha babuya khona. Akuzona zonke izinto abantu abazozikhuluma nawe. Mina because angifihli, angizalelwanga emfihlweni, angifihli, ngikhuluma everything okumele ngiyikhulume. Ngikhuluma yonke into kahle kahle kufanele ngivele ngibe investigator noma ngibe yini. Ngikhuluma yonke into. Angifihli mina.
Isithwalo sikhona landa kwakho nawe ngibhizi ngimile ngithi ayinabungozi lento landa uphondo legambling lukhona namanje ngihamba nawe sambe siyogembula. Isithwalo sebhandi sikhona sengichazile ngaso. Leso si-cheap kakhulu ke si-cheap kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngoba zivele inamba kufuna ufonele mina kulezi namba lezi. Njengoba zivele inamba fonela mina ubuye kimi sihlale phansi ngikunike i-secret yonke. Ngikunike i-secret because anginawo umona. Mhlambe kuyokwenzeka umuntu athi ufuna ukulibona leli bhandi. Mina nginalo mina elami. Nginalo elami ibhandi mina. Likhona elami. Likhona elami ibhandi. Amathatho mina enginawo emzimbeni ahamba nawe ibhandi lami. Ibhandi lami linamathatho, amathatho akima semzimbeni enginawo. Lamathatho mina ngibhale because anginandaba. Angisho ukuthi nawo mangunika kumele ubhale ithatho. No. Kuyenzeka la kube lincane ibhandi alifana nelami. Uyalifaka ebhegini hlala esikhwameni sakho. Uyalibe ulithatha umuya emsebenzini noma ulithatha umuya ogembula nalo futhi alinankinga ngoba li-collector wonke umcebo lelo bhandi. Awuthi ke ngenze example mhlawumbe umuntu othi umbukelo wempuma Kapa ufuna ukulibona. Umbukelo wempuma Kapa ake ngikubonise elami ibhandi ukuthi elami ibhandi li-operator kanjani. Lihlala kuphi elami. And naleya ndoda eyake yavela kuba TV ihamba nalela bhandi eyabanja kwenye yama airport engeke ngidalule yaveza ibhandi legolide inxibe kahle amasudu yayiya kwi flight ihamba iya overseas kwavela indaba yebhandi kwathiwa leli bhandi akalishiye njani kwakungamandla akhe ngimsoli kwakuyindoda yamadoda yayi rich indoda yamadoda leyana. Yes, it was a pastor but okusalayo amandla akhe lapha. Awuthi ke ngenze example ngikhombisa umuntu ayibone lento engikhuluma ukuthi leli bhandi awulitholi ke noma apha angeke ulithole noma apha lithola abantu abajulile abanamandla. Awuthi ngubonise because anginayo inkinga ngifuna ukukhuluma ngento engithi ngiyifihlile mina. Yami into ayifihla ake ngenze example ngizokhuluma nje ngiqembile umbukelo wempuma Kapa ubone ukuthi ngikhuluma ngani mina. Elami ibhandi nali. Elami ibhandi nali. Leli bhandi lijula yakho awuthi ngivele ngikhiphe kwale jazi. Awuthi ngivele ngibeke la ngikhiphe kwale jazi nje ubone kahle ukuthi ngikhuluma ngani mina. Uyabona njengamanje elami ibhandi nali. Leli bhandi leli alifakwa noba ngawubala angeke ulithole. Ungacabanga ukuthi ibhandi lekharaji angishaya ikharaji mina. Leli bhandi lijule kakhulu alisuki kimi lihlala kimi. Linemgomo nembandela. Elakho mawulithola liyaba le ibhanjana elincane kodwa kusalayo liba nemininingwane yakho nayo. Liba nemininingwane namagama wakho nenamba lena ozoyichuza la ekhaya. Libuya lapha engiphethwe khona ngoba nami ngiphethwe yimi enginamandla okuhambisa lemniningwane njengomuntu ophethe isecret yala esontweni. Akumnandi ukuthwala uyazi ukuthi bawuthwele uyaceba uphumelele ube rich into zakho zikhanye. Uyazibuza ukuthi lezi impondo ngayithatha phi angeke uyithole lezi impondo angeke uyithole sinomi kanjani. Sengizohamba ngempuma Kapa ngifuna ukusho ukuthi uSathane unamandla kakhulu. USathane indoda yamadoda enamandla. Bonke abantu abarich bajoyine ebandleni lika Baphomet. Bajoyine ebandleni lika Baphomet. Uma ufuna ukuba rich uSathane unabantu abaningi kakhulu. Ungezwe abantu bamgxeka uSathane baSathane uyabheda. Zonke ihlupheke zilapha kuJehova. Zibhizi zithi fire. Ngeke ziye ndawo. Nothatha imali ninike le ndoda eyi1 nje abe rich ahambe ngama Rolls Royce ahambe ngama Lamborghini yena yedwa wena usale kuloku kuthiwa uNkulunkulu uzokubusisa. Wait, your time is coming. You never be rich. Uyonikela until ngemali yakho yokugcina uphelele lokho konke kuthiwe thatha envelope ethile ufaka imali engaka. Lo muntu uyazi ukuthi operator ngani and nawe uzodomeka. Ungazi ukhiphe nering yomshado ongawuthi ngingakhipha lamawashami lama gold adula kanje ngikhiphe konke nginikele ngako ngithi nginikelela umuntu. Ngiphaphama ekseni ekhaya hayibo iring yami nginikele ngayo esontweni. La kaMashilamo ngenza izinto zenzeke mina. Akulanjiwe kupholiwe la kutatazelwa yonke into yakhona ihamba ngohlelo lakhona. Nazi inamba nje bayivela ngifonele. Ziyavela inamba zami. Njengoba ivela inamba lezi fonela mina uze kimi ngikukhombise isithwalo ngikunika into yemali uhambe uphumelele uphile kamnandi nawe usupporte ungabi sehluleke unyaka uqala ka2025 unyaka uyaqala unyaka
unyaka uyaqala. So mawufuna uba isehluleki hlala kanjalo ungangifoneli mina, but uma uthu kulo nyaka ufuna ukuprogress empilweni, ake ngenzela nje abantu abasimple, ake ngenzela abantu nje ibhavu, ake ngenzela nje abantu ibhavu bake bazobhava ngamanzi ale ndoda. Angeke ngikutshela ukuthi yiphi le ndoda, nike nizobhava ngamanzi ale ndoda ubone ukuthi uma usuka la ekhaya ngeke ufumane nomsebenzi. Ake ningifonele nginenzele example unyaka uqala, ake ngenze nje ibhavu ngithi January, February, March, April. Ake ngithathe le 4 month kuphela ngenze ngesimabomu, ngenze nje ibhavu lami umuntu nje azobhava abone into zakhe zikhanya, ahambe athola imali, abuye kumashilami azosho indoda yamadoda ngihambile konke kuhamba kahle. Uyixhawule le ndoda yami ehamba ngesisu phansi, ihambe ngesisu indoda yamadoda ayithi i-breakdown ingadlangadla, uNkulunkulu uyimangaliso. Hawu madoda, umbelembelana uSkhova Salamba sadla mehlaso kwiMpuma Kapa TV channel 260. Umgqilazi wempahla kazi ingane zophumaphi, thwala nawe lando kwakho, lento ayinabungozi, thatha kwakho nawe. kwiMpuma Kapa TV sengizohamba mina, ngifuna ukusho ukuthi isithwalo asinabungozi. Isithwalo sinobungozi uma ungeke ube nayo i-full information. If uzothola information noma uzothola umuntu ozokuchazela owenzayo lo msebenzi owaziyo, hayi ukuthi uhamba ungena kulezi imfunda makhwele egcwele emadolobheni zonke la emakhaya ezithi ziyathwalisa. Lezo mfunda makhwele zikhulume ngoba zibona uDr Mkhulu, ngikutshela ife, zikhulume ngoba zibona uDr Mkhulu akhuluma neminye imisakazo kwi-SABC. Ngichaza kabanzi ngomashilami, hayi kwavuka abantu bonke sebathwele, but bayangimangaza abantu bathwele bayahlupheka. Uma uthwele kufuna ube rich, uma uthwele kufuna ube rich. Awukwazi ukuthwala uphinde uqhubeke uhlupheka kanjani kanti? Uma ekhona umuntu olama ithuna, olama umuntu owashona, ngicela ngifonele lo muntu othi mina nginomuntu engimlamayo wadlula emhlabeni, into zami azihambi kahle, ngifonele ngikwenzela something, ngikwenzela umehluko, sithatha inhlanhla yalo yamuntu. Uma kukhona umuntu ofuna ukuthwala ngedlozi la kuba uyawabona amathuna agcwele abantu sebashona, ufuna ukuthwala ngedlozi lakini, buya ngikukulungisele ngikuthebulele idlozi leli uthwale ngabo. Bavela basekho vele, nami ngathwala ngabo, yiko nami ngihlala emathuneni, ngisebenzele emathuneni, ngavele ngathwala ngabo ogogo nomkhulu, bavela basekho. Yini abazoyenza enye ngoba ngeke basavuka, ngavele ngaphendula izidalwa zabuya zasebenzela mina, ngaba rich ngaqhubeka. Into zami zihamba kahle namhla, kupholiwe ngikhomba ngophakatha kutatazela kwiMpuma Kapa TV. Uyahamba umgqilazi wempahla umbelembelana uSkhova Salamba sadla mehlaso, siyobonana kokuzayo futhi. Ngiyabe ngiphethe okunye ngichazela abantu, ngifundisa, ngiyohlala ngifundisa mina kwiMpuma Kapa. Nisale kahle.